Usabatshoza umhlolo esikoleni samabanga aphezulu esiseThekwini eGreyville SASTRI College emva kokuthi abafundi benza ugrade 10 bazitika ngocansi eklasini oza kwabo bebeshayela ihlombe abanye bebeqopha ngamaselula. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili kezo mina kuveza umthuthu ngakho mali bathi ilaspo namakomenti mhlabe emangabe usemusha ngizocela uqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngokuthola komthombo esoleza ngempela sonto lezi sithandane zaziwayo intombazane neminyaka engu-16 isoke lineminyaka engu-17 kuthiwa ke uma sizizwa zikhumbulana ziyadumelana phambi kwabafundi ngocansi isihombe sakamuva. Kuthiwa ke sikuleli sonto lapha abafundi abavele ke basitika ngocansi eklasini ngesikhathi seKhefu. Kuvela ukuthi ke uma benza lokhu kuba khona onogada ababheka othisha bese ke ukuthi ke abantu babazungeze sakubafihla bebeqopha ngamaselula ngebhadi ke kuthiwa kulokhu indaba efinyelela ukuthisha okuthe umeze obheka wazithela phezulu kweklasi kwelesi simanga lesuma ke ebuza umfana uthe yena unalo lonke ilungelo lokuzitika ngocansi nentombazane ngoba usiyaziyo kubo kwayo futhi ke useyithembise nomshado ukuchaza umthombo uthe umfana uthi uthembisa isithanda sakhe umshado ngosuku lwezithandane kulonyaka. Omunye umthombo osebenza kulesi sikole utshelele liphephandaba ukuthi kukwampunze edlemini kulesi sikole kukhona abaqaphi isikole kodwa cishe insuku zonke abafundi batholakala kulesi sikhathi esangweni abanye ke izidakamizwa nokunye ke okufana nezikhali kodwa ke bangajezisa kusho umthombo othole lapha uthe eyocansi umkhubo osuyintsakavukela yena nje wazibamba kuyisikhathi seKhefu ezihambela nje emagcekeni esikole. Ngabona ke izingane ezisiningi zisixukuma sondela wazibonela imihlolo kuhlekwa kungathi into eyenziwayo into engelutho ukuchaza umthombo balana ke nalesigameko sakamuva kuthiwa phezulu kwalolu daba isikole sazi ngokwenzekile kodwa ke azikho izinyathelo ezithathwe labafundi ababili uthe uthishanhloko uyazi kodwa ke kubukeka kungekho zimisela ukwenza bezindaba lifike amathupha kulesi sikole lakhuluma nephini likathishanhloko umnumzane Sergeant Makheme osiqinisekisile isigameko kodwa ke wathi beyisikole balixazulile udaba ngoba belibona belulu ucayi beyisikole nekomiti eliqondisa ukugweka bathi ke uma babekela ngalolu daba balithathela phezulu ekwenzile babiza abazali babantwana bobabili babachazela ukuthi ke kwenzakaleni baba ke babejezisa abafundi ngokuthi ke babamisa isikhashana bengezi esikoleni. Kusho ke lapha uSergeant Makhame umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uzange utholakala ukuze uphawule ngalolu daba uzowashaya isikhathi sokushicilela kungekho okhonayo ukuthi abambe iselula achaze kabanzi noma adluliselwa kuvo ngalolu daba. Nganje kwethu izona ndaba ezihamba phambili lapha nezenzeka eNingizimu Afrika la khona abafundi ababili batholakala beqoshwa ngomakhalekhukhwini lapha nabezitika ngocansi lapha esikoleni samabanga aphezulu esiseThekwini iSASTRI College. Wona mhlambe luthino lwakhuvo ngalolu daba ake sivele siphinde hlala na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakhuvo ngalolu daba. Mina ngilasibonwe nganza kwethu sengiphuma nje nanyanthemba singiyabuya futhi kuvideo elandelayo ngesikhathi silandela kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi thanda khona.